Yaphansi bephakamisa uNkulunkulu. Hallelujah. Shaya izandla njengoba besukuma bese. Please come ozani. Hallelujah. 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 Dokotela umdluli icela usondele. Hallelujah. Ku right kwi-TV lapho. Hayi ke. Usho igama nesibongo uhlala odabeni. Ngiyanibingelela ngegama lika Jesu Kristu ongcwele. Igama lami usibonga konke kwanelo kaMdluli. I have a testimony. Can I testify? Amen. All right, so ngomhla 15 kuba khona ingozi we kwakukhona umalume bama bawu2 umalume abawu2 nobhuti wami umalume washona and umalume wami nobhuti wami baphila bona. So ngayithola le ndaba lezi okumhla 16 was on a Sunday kuyinkonzo yegazi la esontweni kodwa ngizange at church. So we received the news midday nje ngabo 12 ukuthi how umalume Q useshila emhlabeni ubhuti wami uSabelo is in hospital and thiwa akham kahle kuzoba khona operation since ihip isukile lami ngabe khona. So okay kwabhlungu ke what ebusuku I felt something in my spirit ukuthi ngitshela ubhuti bami yabo ukuthi I think we need to report this to the higher authority kuNkulunkulu. And indeed ngabatshela and ngaba voice call ngabatshela ukuthi madoda nalo daba ubhuti wami usesibhedlela umalume useshonile kodwa ubhuti wami usesibhedlela nawo ibhedlela ngiyithembi so ngasho ukuthi can we pray? We prayed for about an hour. Standards pressing in yabo sicela uNkulunkulu to bring healing to do a miracle mafanele kwenzeke a miracle in hospital. So yeah, we prayed and after that we just trusted God ukuthi hopefully uzwile ngoba we know ukuthi he lets none of our words fall down to the ground. So what happened is 2 weeks later ngathola ukuthi so there has to be an operation leyo miliyenziwe yonke leyo nto and the following week ngeza ngosisi wami sengitshela ukuthi hayibo usabela uthi ngeyisenziwe operation uzophuma futhi the other week esibhedlela. Now this testimony is to glorify God ngoba if it wasn't for him ngokusiphendula umthandazo yethu ngabe ubhuti wami aphumanga esibhedlela without doing an operation. So namhlanje akeke esibhedlela uphumile esibhedlela, no operation was done and ngiyambonga uNkulunkulu. So nifike nakhuleka. Ihip kwenzekeni kuyihip ke mase nikhulekile? Kuthiwa ngeyisaba khona operation. Futhi ihip ibuyilekile la endaweni yawo, phela kuthiwa isukile. Bazalwane. After prayer, ihip ebingekho endaweni yayo. Yangabuyiselwa odokotela, yabuyiselwa umthandazo. Kodwa abazalwane bahleli phansi, uNkulunkulu enzima. Hallelujah. Bazalwane kumele sijwayeze ukuthi uNkulunkulu mayenzile celebrate. Hallelujah. A celebrate ufaka celebrate uNkulunkulu. And uNkulunkulu uyathanda uacknowledge, uyathanda attention. Hallelujah. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela uma nobaba ngokukhethekile. Usisisethu lo mthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu. The last Night of Wonders ngangihleli la
ama results kulolo viki nje kusuke shoot 2 weeks before size ku Night of Wonders. Udokotela wangitshela ukuthi ngine kidney failure, wo2 ama kidneys awasekho right. Shuthi ngase ngithi enhlizweni yami ngathi mina uNkulunkulu engimsevayo zonke lozo zinto uyayisusa uyayiphilisa. Nginalolo themba nje ngifike la ku Night of Wonders ngihlale ngizwe ukuthi ayibo isingenza sisama ngisasifeel inhlobo at all ilanje iback yami imlenze yonke into nje ngisezwa lutho bese ngisukume ngiyohlala lapha emuva ngihlale phansi nje carpet phansi bese lokhuze ukuthi qhubeka kweservice bese ubabiyela la emla phambili prophethe ngizwe ukuthi ayibo imina phela lo kukhulunywa ngaye ngizama ukusukuma lapha omi bangizama ukungisukumisa ngoba ngisakwazi ukusukuma lapha emuva ngize ngizofika lana obabiyela ngikhulekele ngilongehla ngenyuka lana the time ngehla ngenyuka la ngiyezwa ukuthi ayibo igazi lami liyabuyela futhi emlenzeni sengiyayizwa nama nerves sengiyawezwa kade ngingezwa lutho ngisho ukuthi bazalwane uNkulunkulu la ekhaya uyaphilisana kule last mhla 13 last month yes ngizothi last month 13 ngiye kudokotela udokotela afika athene ama results angisenayo ama kidney awo mana lutho ngi right. Hallelujah. Bese kunesikhathi esinganani ma una lenkinga yama kidneys? Shuthi ngendlela ekwenzeka ngayo shuthi bekuyisikhathi eside but udokotela wengakawabambi ngoba le feeling le bengizwa ipain neback bengihlezi ngikuzwa kodwa ngingazi ukuthi ngiphethwe yini. Udokotela ke shuthi unyaka nje ubusuphelile kahle kodwa ke ngenxa ukuthi ngathandazelwa ubabiyo ngithandazela within ama minutes nje ambalo ngazizwa ukuthi ngiyabuyela sami ngokhala ngazizwa ukuthi hayibo ngiyabuyela kwangathi konke nala emkantsheni umgogodla wami ngathi konke iyagcwala nje kuyagcwala ngagcina sengigijima ngiyacabanga abazali mangibona bagcina sengigijima kade ngingasakwazi ukuhamba. Manje uzizwa kanjani? Uzizwa ngathi unama kidneys amasha? Awungifresh babona kade siwasha nabo carpet nje bebona ukuthi hayi injini ibuyiselwe kabusha la. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Hallelujah. Ngiyababingelela abazalwane egameni kaJesu. Ngicela ukubingelela uma ngibingelela ubaba ngokukhethekile. Igama lami nguSinenhlanhla wakamgwaba. Bazalwane ngizoletha ufakazi bukasisi wami sebubuningi. Uzanele Mgwaba ngicabanga ukuthi abanye bayamazi. Uzanele kahle ube nenkinga yenzululwane. Wathi uma nenkinga yenzululwane uhlale khonophe ngihlale eSiyanda. Ezinye izinto akazisho. Uthe maye ngitshela ukuthi unenzululwane uma wayezogoduka ekhaya wathi uma angibange ngisahamba ngoba kucaca ukuthi uzanele lenzululwane iya ngokunyuka kakhulu. Uthi kuma esukwini wayezovuka ngalo ngomgqibela ahamba uzanela kalalanga uthi ekhanda lakhe ungathi ume elala kunento ezophuma uketsheze ekhanda ebese emthatha ngakusasa emsakudokotela mase buya lapho uma esengitshela sengithi mina ma udokotela kwayiyena akasebenzi ngaphandle kaNkulunkulu mengavumile ngathi ngicela ukuthi uzanele afonele ubaba uJaca amcela amkhulekele ngalenzululwane nangampela wakwenza lokho wangitshela after 2 days ukuthi inzululwane ayisekho. Bazalwane kwangagcina lapho uzanele ube nenkinga yokuthi umehambile wayofaka iCV yakhe ahambe nabo mhlawumbe uzotshelwa atshela abanye ahambe uma ehambile uma ngabe sebefonelwa abantu ukuthi abafike bezokwenza interview eyakhe ifoni ibingakhona ukukhala kuyena uma ngabe ikhalile uzothola miss call or uzothola ukuthi ima ikhalile wayibamba izoba nophiqihiqe engasatholakala kwakhona lapho ngamtshela futhi okay wahamba wayofaka iCV bazoklina imkhumbi
wahamba uyifaka wasethi bazohamba boyenza i-interview unovalo lapho ngoba uyayazi into yakhe ngalo day ngangiye ekhonobhi ngithi ayo ngiluke ekhanda mase ngifika uyangitshela ngithi mina Zanele ngoba ngiyakubona ukuthi uyasaba vele uyayazi into yakho ngiyacela futhi ukuthi fonela ubaba Jaca uqale eqaleni ukuthi kwenzakalani ungasho into yamanje qale eqaleni ukuthi wena into yakho iyenzeke kanjani nangampela wamtshela ubaba uJaca waphendula ngokuthi ngicela ukuthi ufast sizokhuleka ngamtshela futhi nalapho ngathi akazange alali ubaba Jaca wavuka esethi fast uzokhuleka kavesi into yakho nje besho kanje kavesi uyayibona ukuthi ngampela idingani bazalwane wahamba uZanele wa interview bangena abanye eqala ngicabanga ukuthi uma ngitshela ukuthi i-interview yakho indlela yayinzima ngayo yayilithatha i-hour kodwa eyakhe i-interview ayifika ngisho ku-30 minutes ngoba okunye umlungu yena wayesemphendulela okusho ukuthi uNkulunkulu wala ekhaya usebenzile kakhulu okwesithathu kwebazalwane ngamtshela naye ngathi mina Zanele wena olakho uphawu uyalwazi ukuthi likuphi okungenzeka ukuthi lama challenge ohlangana nawo ukuthi inzululwane iphelile kwase kusala ikhanda leli ikhanda elivuka emva kwenzululwane kwaba nenkonzo last year angisakhumbuli kahle ukuthi yayimalena nani ngamtshela ngathi Zanele ngoba wayesengisendela imessage engitshela ukuthi ikhanda lakhe usecabanga kuye esibhedlela manje ngoba leli ikhanda lakhe akasakwazi ukwenza lutho akasaqameli ngisho ebusuku okay ke ngase ngithi Zanele sengibabona sebeze bawu2 abantu abaphathwe lamakhanda bafika esibhedlela bengabuyi ngoba kucaculele ikhanda likakaze ukuthi yini kahle kahle ngathi mina ngicela ukuthi uze esontweni kwakuSunday weze esontweni ngase ngithi ngicela uye kubaba kangangoba weza kubaba uthi wafika washo wathi ngesikhathi eseze kubaba ngesikhathi kukhuleka weza kunento esuka ekhanda yehla wafike washo kubaba wathi sengizoliceba kodwa ngizwile ukuthi khona enzekile kwase kuba nenkonzo yayibanga ngolesihlanu ngamtshela futhi ngathi ngicela uphume emsebenzini uze ngala sasimela naye soyi2 sasidatshulwe umuntu oyedwa phakathi ubaba wasikhulekela soyi2 ngesikhathi esisodwa ngalo day kwakolesihlanu akazange azalala ubusuku bonke ekhishwa isisu kwaze kwa umgqibelo imini yonke ekhishwa isisu kangangoba ukukhishwa kwakhe isisu lolo khanda lelo laphela Hallelujah ngcono thi ukhona uZanele uqale washawa enzululwane waba nenkinga yomsebenzi akawuthola umsebenzi uyazi ukuthi isikhathi singanani awubese sithi isikhathi ngoba ukusuka kwakhe nje la ngicela basuka ngo20 ba ikade basuka la eSiyanda wayekade esebenza kaAmini ukusebenza kwakhe kuphela emva kwalokho mhlambe 20 ba basuka ngo2016 besuka la kaza sasebenza u9 years loyo wathandazela inzululwane wathola umsebenzi kwaphinde kwaphela nanekhanda bazalwane Pastor ukuthi angivele ngilahle phansi abantu mangabe bengajabula uNkulunkulu enza izimanga Ayisukumani ngasukuma you are welcome to stand up and celebrate the Lord utshele uZanele ukuthi siyamcela esontweni ezofakazi haleluya Ngiyanibingelela bazalwane Ngiyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngibingelele nomani nobaba bephambi kwethu Igama lami nguSuku oluhle ngwakaKhumalo Ngilethe ubufakazi bazalwane ngokuhle uNkulunkulu angenzele khona Eqaleni kwaFebruary bazalwane bengisebenza nje umsebenzi bengupho uNkulunkulu but kuthe maqala uFebruary emsebenzini bangibiza bangipromoter as a trainee branch manager kwathiwa ngizotrainwa for 3 months yet kuyayithathwe u6 months ukuthi abantu betrainwe ukuze benikezwe ama branch wabo but ngitrainwe ayiphelanga inyanga because nge1 zaka March ngiqalile ngaba u-branch manager bangipromoter again as a branch manager ngizombonga nje uNkulunkulu ngalokho bazalwane ngiyabonga hallelujah
brother. Sanibonani. Ninjani? Igama lami nguRebecca Isibongo Sakandlovu. Ngifunda eNorthmead Secondary School ePhoenix. Ngihlala eNanda. Ngizoletha ubufakazi. Last year, term 4 ka grade 8. Bekumele sibhale i-exam yokugcina. Nkosi yami. Anganophenyane noma kwakuyini, kwavele wavaleka amehlo uthiwa vuvukala phuma inyembezi. Vele nginalento leyo ukuthi mangivula incwadi ngafundeki, ngingafundi ukufunda vele ngivule, ngibuke ngivele ngithi hayi yazini ngizobona kusasa esikoleni mangifika. Hayi shuthi amehla ngiphathe ngabo 8 ngithi yabona namhlanje ngiserious ngifuna ukufunda, sasiyobhala imaths. Hayi ngifunde ngibona ukuthi akufundeki, aqala amehlo kwehla ngathi inyembezi. Uthi uma ukhalelana uthi ma angikhali, angazi kwenzakalana amehla, mangivuka kusasa ekuseni gcwele imbici avuvukele. Uthi uma ungayi esikoleni ngithi mange ngikwazi ngoba sibhala imaths futhi ngizofeyila. Hayi ngiye esikoleni ngibhale kube right. Ama results ami bengekho right kodwa ngaphasa. Then term 1 manje njengoba kade sibhala nje i-match control test. Eklasini ngifunda nezitha zami, angizwani nabo angazi sibangani. Hey Jesus. Bayangizonda angazi yabona nje. Eklasini siba 46. Kuphase 3. Phum number 1. Khona enye ingane ngifunda nayo esikoleni eke yangitshela ukuthi khona izinto ubaba lo ngizala uhlala ePhoenix khona izinto azenzayo. Manje babuye bangitshela ukuthi babuye akinivele ekhaya akekho ufundile so ngikhulu khona izinto kade nazo so uzinika ubaba manje. Ubaba usenazo so naye userious ukuthi acindezele impilo yami. Ike angitshela nanokuthi userious ukuthi mawuthi maybe mhlawumbe ngiyasiqeda isikole ngenguthola umsebenzi ngayitshela mina ngathi mfethu mina ngisonto abandoned life lokho ngeke kuze kwenzeke. Futhi nakhona ngirealizile ukuthi once ngeza la phambili ubamfundisi wangithandazela then ngiyabhala ngiphuma phambili njengoba ngiphuma number 1 but last year term 4 ish kwakubad but ngiyabonga. Hallelujah. Makabeza phambili uba unumber 1. Engabone njalo ephinde ebu number 1. Hayi sazodeleka intaba. Hallelujah bazalwane. Ngicela ukuqala ngibingelele ubaba nomama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, abafundisi bonke nomama umfundisi, the leadership, the worship team, the band, bonke nje ngekhundla nabazalwane bonke. Hallelujah. Umphangweni uSiphokazi wakaKhanyile. So bazalwane, my testimony is long overdue. Angazi bengifika late sometimes ngenxa ukuthi ngihlala kude and sometimes bengifika ngisabe. So bazalwane, last month I had a financial issue. So ngikhumbula kahle, it was that week kwakumele kube khona ne youth conference la ebandleni and we had to do ama contributions. So mina for February I wasn't working, ngayeka ukusebenza ngo January due to the type of work le bengisebenza kuyona ne environment, so ngayeka but sengutholile komunye. So kutheme kunjalo I wanted to come to church and I wanted to contribute and bengisenemali yokugcina ukuthi ngiyoqala emsebenzini wami omusha. So I was like, nkulunkulu, I'm just going to trust you.
ngakho konke. So baba ngishoda ngale mali kodwa le ngizoyisebenzisa ukuthi ngihambe ngenkonzweni. I've already made a commitment, angikwazi ukuthi nginga adhere to that commitment esengiyenzile ebandleni ukuthi ngizoba khona nezinye ne-youth yonke sibe khona enkonzweni. So I had to use the last one that I had. Emthandazweni wami was like, you are the same God who feeds the ravens of the skies. So nami ngungumntwana wakho uthe uzonginakekela. I should be still and know that you are God. Ngifike la ebandleni kube mnandi youth conference ngihambe ngimsebenzini. Mind you bazalwane ngoFebruary wonke nje I wasn't working. Mengithandaza umthandazo wami ukuthi uNkulunkulu ngishoda ngemali few hundred rands nje ayifile ngisho 500 ukuthi nje ngiqale the first week. uNkulunkulu njengoNkulunkulu onakekelayo kwe-account yami from my previous job kwangena imali bengayilindele engazi nokuthi ingene kanjani, and it was 1,000 not 100 le ebengiyilindelile bazalwane. So ngiyazibuza ukuthi kanjani because bangikhokhelile yonke le ebekumele bangikhokhele yona in February wonke bengingekho, but uNkulunkulu is the God who makes the impossible things to be possible whether we like it or not bazalwane. So ngizobonga uNkulunkulu ngakho konke angikwenzile empilweni yami nalapha engikhona namuhla and where he's taking me to. Ngiyabonga bazalwane. Hallelujah. Yazi ukhohle ukuthini bazalwane ukuthi ubaba wamemezela wathi khona imali ezolokhu ingena. Seziyangena lezo imali. Futhi isazongena iqale ku-account yami egameni likaJesu. Nansi inceke yakho.